Ukhumalo uvele enkantolo ezofaka isicelo sebheyili ekanye nasolwa nabo abayisithupha. Babhekene namacala amane enkohlakalo nomkhonyovu. Uthe uhlele ukwaphika wonke amacala abhekane nawo. I intend to plead not guilty to the charges leveled against me. I deny all the allegations against me. I will exercise my right to remain silent at this stage. Bonke abasolwa bathe bengakwazi ukukhokha ibheyili yenkulungwane yamarandi. Imantshi izwakalise ungeneliseki ngalokhu. Badedelwe ngebheyili yezinkulungwane eziyishumi umuntu ngamunye. Ngaphandle komsola wesibili osagcinwe esitokisini njengoba kusenelinye icala abhekane nalo. With the earning capacity that all 7 of you have got, it is quite ridiculous that an amount of 1,000 rand for each of you will be proposed as being the correct amount of pay. Ukhumalo usolwa ngokuthi waba nesandla ekutheni kuqashwe owesifazane oneminyaka engu-29 njengobrigadier owayezophatha ezobuchwepheshe kulolu phiko ngolwezi wonyaka owedlule. Akucaci ukuthi yini eyaholela ekutheni aqokwe njengoba wayengenalo ulwazi olunzulu lwalo msebenzi. The Crime Intelligence Division is a very integral part of prevention and combating of crime. Actually, 90% of our successes in the SAPS are crime intelligence driven. So we cannot allow a situation where this particular division experiences instability. Uphiko lwezobunhloli luthi lunecala eliphathekayo impela. These are the individuals that evidence is pointing against. Therefore, this case has been closed and it's trial ready. Icala lihlehliselwe umhlazi 13 kuNcwaba.